Dlula uKhonkolo. Oh, kudlula LRS. Hambani. Nangu MC Madolo la. Lyrical Madolo. So, bengisafuna ukuthi ngakuhlela umuntu owawina nomuntu odatshulwa ngo-9-0. Ngomuntu oshaya ngo-10-0 nomuntu 9-1. Nomuntu oshaya u-9 nomuntu wathola u-1. U-9 no-1. Ugaba uthe 9-1 lokhu Ugaba uthe le show yokuxolisa ukuthi senishaya kakhulu bafethu. So akuxolelwane kwangaliwa. Idlule le. Kwakumdlalo yabo. So umkhumbane ilunga la lisaxolisa. Manje njengoba sekuze kwanje yaphela iHot Visa Zone. Kwenzakala aphelile amakeriyolo. Machine Tokyo. Imagine. I think it is like manje bethu it's just up to all of it baqhubeke yabo. Sure. La uzawugcina khona audience babonile. Sure. It's up to us to take advantage of that, you know what I mean? Ukuthina bethu makuthi afeyila kube kuyithina sifailile nje. Sure. It's true. Yeah. Because now sekuphuma ama-project sengikhipha i-project ngapha Deluxe. Sure. I-plan the project sengizwile nje i-plan kakhulu. Yenza kanjani so far though? I think it's doing, especially at Deluxe, like it's doing well because when you drop the EP, like the numbers are faster for the Deluxe than the EP for some reason. It's the below 10 tracks, you know. Abantu ucabanga ukuthi ngenze ukuthi abantu bayancane ukulalela ingoma eziningi. Ngathi bayithanda meziningi lezi ezincane abayifuni. Yawo mezincane ngathi babhoreka phansi. I feel like ngizwakala. Yeah, kakhulu yazwakala. I feel like mezincane people focus on the abayithandayo. Sure. In the whole thing. Meziningi engiyithandayo nazo zonke. Amezincane ngiyayifunayo. Sure. So esikhathini samanje ukukhipha i-project kufana nokukhipha i-single ngoba mawukhipha kancane akusipani. Ukhipha i-single inzima because i-single idinga into eningi. Yeah, ngone project Promo run ama-playlist uthola i-project like kahle ukhipha i-project yona i-single enhle. Abasheshi ukudela abantu balendela ukuthi mhlawumbe semele uphinde ukhiphe enye futhi semye. Ngama-carry-all. I feel like ever since iqalile i-Visa Zone befika siperform we're not releasing enough music. Sure. Angikwazi ukuthi ngikwazi episode ngoma episode 3 kuphela. 3 years okazikhiphe ngishome yodwa. Nazo lezi ngoma engizazi Azikho. No way. Azikho la ngikwazi ukuyilalela ngigcine better. Sicula sokukhiphe starting ngokuperform phela sokukhiphe. Sure. Impilo njengamanje umculi online. Uthini ngama-streams like ama-payments mhlawumbe khona uku-expect mhlawumbe uthi uyasho uzabona nje i-Christmas wami uzobe u-right kahle. Abasihlukumeza like I mean they do pay but they don't pay that much though. Like I've gotten checks from streams, you know. But compared to inamba lezekhona to the streams, I understand. But I get it though, Uguti. I mean people are just playing online or whatever. But they definitely need to be. Ukujuluka udayisa i-CD uyohlangana nomunye umuntu. That's better. That's where you make money. As long as siya phambili. But obviously ngekhathi manje isithi it's better ama-CD. Udayisa nje. Oh shit. Even if it's not i-CD because manje yeah kuspana ama-USB noma udayisa i-link. Umuntu akudaya imali umsendele i-link then adownload i-album to the phone, you know what I mean? Ngoba kuyobe nezo lapho niyantshontsha lapho manje. Dayisa nje methu sama. Yabo mina awulayi ngaphuma kuma-streaming kuya manje ngathola 60,000 streams for ingoma eyodwa bathi imali yami u-800 rand. I would say cheaper, no? Cheaper, but 60,000 I think the most I've gotten from 60K kodwa nofikungaka lot. the most I've gotten from streams was like 2.3. And I made a project nomchita wami sasiyidayisa yona ama-projects ami no-M4 stream kancane nawo wonke but ngayenza imali ngaleya project. Ngayenza imali endlela yokuthi since sasiba u2 ngiyamkweleta because yayidliwa yimina leya. Uyazi angimkenze nje le mali nje angisipani yona le mali ngiyona wena ugrade noma kancane uzobona.
Imali khona abanye abantu abasastake ko-audio mac bani bayithola imali mocabanga. Audio Mac uyayikhokha imali and it pays better than Spotify. But you need a certain number of streams. But udinga izinto kumele khona into kumele uyi-check kuqala uqualify ukwenza imali. Awuvele nje wenza imali kanti Spotify uyayenza. Yeah, it's not as simple as Spotify. But at the same time, ayikho leya mali. I feel like wenza umculo, yenza umculo, dayisa something, dayisa iba, dayisa ikepisi, yenza ishow. Basuke besho maybe sensele igama la match. Yeah. Merchandise, match. umculo, and umculo wami ngawukhipha ama-streams yazi ngubuyiseleni. Angifuna imali ngokuqala ngisanda ngaba nemali. Ama-streams. Yeah, now it's about promotion or whatever. 100,000 streams yona goal yami. Ukuthi ngenza 500 to 500, I don't care. So khona status esikhandwa ukuthi ama-numbers athini. Sure, definitely. That's the only thing I care about because otherwise ayikho imali lapha. Kuthi ungayithola ususona i-feature bayade ungakuyinuke ngokuthi ama-number bethi yawazi ukwanjayisa like even besides ama-feature nje ama-brands ukwenza ama-adverts all that stuff. Thina sinenkinga ngokuthi masiba nge-feature sicabanga ukuthi ufuna ungena ngomeni yakho kanti ama-collabo bethu imali bethu emculweni first of all isey'ndaweni ey'ningi yabo and ezinye iy'ndawo ayidingi i-features udinga nje ube professional ukwazi ukwenza inamba upresente kahle umuntu engenamba ukwazi ukwenza inamba efrendi ungayithola njengomuntu osesibana professional ingoma yakho iba ne-paperwork uyini ongayi-advise umuntu othanda ama-feature ukuthi ngafunekani uma ukuthi thanda ama-feature because kusafuna i-percentage divide and all that sure. Yeah, i-feature mfethu ihamba ney'nto ey'ningi mfethu yabo sometimes fanele uyikhokhele and then umuze uyikhokhelile awunayo i-guarantee yokuthi leyo ngoma izophopha awunayo dog i-guarantee ngisho ukuthi ufeaturishe banga ungafeaturishe emthini kaphopha ukuthi ingoma ayipopanga ukuthi ayisebenzanga akusho ukuthi ayisebenzanga yabo so it's features are good. I won't knock them. They're good because they add to your brand. Lo muntu omfeaturishile unabantu bakhe. So uzothola labo bantu la. Because of your feature. Yeah. So iyasiza in terms of publicity, ama-streams nani. Obviously you're splitting the money there, but that's not a train smash dog. Imali engayisplitha leyo because umuntu omfeaturishile mangabe ekunikeza ama-streams amaningi uzokwenza more money than you've ever made. So you can split it. So usakhuluma ngaloko yini ongathi ibe yi-advantage ngokuthi wenze i-project nalomjida lo. Ustudio. Advantage yokwenza i-project nostudio ukuthi angisasa umuntu ngoba ustudio uzoba bitches. But besides logo dog, I think it helped us ukuthi sihlanganisa ama-fans. Showcase. Yabonje indaba yethu abashali. Abafethu laba abakhipha i-projects izobakhipha ngisho i-deluxe ne OP na Celestial. Okay, busathi i-advantage. I think the advantage of the projects na OP bethu is the fact that ama-fans ethu. Idlale yabo kodwa. Ama-fans now they combine to make inamba le ekhona for the project bigger, so we're getting more streams than probably we would have on our solo project. Just because just babili, you know what I mean? Shout out to so Rishi as an K. artist, as an individual, Shout out to them. ungathi mhlambe ugaine ini i-strength sakho sigaine ngokuthi ube nomunye umuntu. Definitely, yeah, definitely dog like khona abantu as much as bebengazi but umuntu abebemlandela OP. But because of the projects sebeyangilandela now yabo. Now khona abantu abazi mina. Bebemazi OP kodwa umuntu abebemlandela but now because of the collaboration. What about the recording kuba sa stage khona into enifundisane yona? It makes it easy akufanele ngigijima kakhulu. Kodwa athi OP lapha nami ngime bese esekhathele ngidanse yabo nje but like it helps. I think it's better because there's also the backups and all that stuff so I was pick up on. I think we both professional in terms of performance so it makes it easier like for both. In terms of session since uproducer naye ntsasibecala lapha uSpane assistant njengawe ngokwestyle mhlawumbe konke ayigenile na konke ayigenile ngoSpane Yeah, I think I mean in terms of production now OP because I think I did beats for it also. Oh no, Shama Beats came. Yeah. That's crazy. What is guys me manage beats means we tata me. So all of about all. Producer no more now. Somebody allow work about food.
yazi mina casting ngangithatha lawo mabhithi ngoba ngangithiwe ngene ukuthi ngokuhamba kwesikhathi Hayi mina nginomona umuntu njalo. abanisa bese angenzanga mali kodwa mali yakhe Hayi, nginomona ibhithi kade uyidayisa Sure. Hayi nginomona nje. Sure. Mithwembu. Yabo ngakayiqedi kusuke sengibhala. sure ha Ithi phela senginengoma. ngiyangidayisa Sengiyayi-arrange nje kuphela mina. futhi kuyenzeka ushaya ibhithi uthi ngisho sungafika namalini Angisho ngafika namalini yami. Kodwa. sure sithola kanjani projects again lensivana my king Hayi project uphethu ikhona kuma digital platforms ko Spotify, ko Apple Music, ko YouTube ayitholakala lapho. wena Ubheka nje uCelestial storka Mike. kanjani wena mfethu Mina Celestial Mike kula ama social platforms Facebook Celestial Mike, the Mike in the hand of God. sure Twitter Celestial Mike, TikTok Celestial Mike HOG, Sure. Instagram Celestial Mike. niyarealize bafethu ukuthi nama superstars bafethu niyarealize loo nto Siyazama mfethu. Kodwa ubhe washaya iproject to Superstar Mode. Ayebezizwe lo mjini. oh yeah Wathi superstar yena singamtsheli. wavele wayimanifesta le mpahla le Hayi plus superstar, uyayibona nezibuko nawe. ngiyoyibona Bona ngezibuko. Netshewe mfethu netshewe ngisemakhaya mfethu ngihlalele emakhaya ngilalela ukhozi Mfethu. hayi obhibhe ngisho kuthiwani obhibhe hayi kanye futhi Awubafo. utshatha lo sakazayo obhibhe lo Ubilo dada. i-success into enjalo bafethu ha Shout out to Ukhozi as well for playlisting in my score for friends. igagasi yangilibali Hayi kakasi, hayi sekhaya. Sekhaya. standard Okay, sibafethu. Shut up.